Siyakhuleka kuzo zonke izizwe enhla nasezansi, magumbi amane omhlaba. Siyabingelela abathandazi nabaprofethi, nezinyanga nezangoma neziguli, siyabingelela. Namhlanje bafowethu sizokhuluma indaba enkulu, indaba yokugeza imimoya. Ukugeza imimoya kuyinkulumo ejule kakhulu, noma kuyinto ejule kakhulu abantu abangasayinaki, ngoba kubalulekile ukuthi ugeze imimoya noma ngabe kuthiwa kukhona okukwehlelile noma akukho okukwehlelile. Ukugeza kubalulekile ngaso sonke isikhathi ukuze uhlale uhlambulukile. Akaze kuthiwa sekwanele ukugeza. Omunye uzobuza ukuthi mkhulu usho ukuthini ngaleyo nkulumo? Ngale nkulumo ngiqonda ukuthi ukugeza kufanele ukuthi uhlale ugeza njalo uma uthola ithuba, ngoba la sihamba khona ezindleleni kunezinto eziningi esizitholayo endleleni, nezinto ezizeqayo la sihamba khona singazi. Ukugeza akudingi ukuthi kuze kube yinto ejule kakhulu, ngoba kukhona ukugeza lokho ukuthi uyasihlanza nje wena ngokwakho, noma uzoya kumelaphi straight akuhlanze ngokujulile. Kuye kudiphende-ke ekuthenini amandla okugeza unawo noma unawo. Kodwa lokhu engizokunika khona namhlanje indlela yokugeza elula, engadingi imali eningi, ongakwazi ukuzenzela yona, ongakwazi ukuyisebenzisa ukuze ukwazi ukuhlambulula imimoya yakho. Uyayiqonda? La ngiphethe amaqanda nobisi. Amaqanda nobisi izona zinto ozosebenzisa ukugeza imimoya yakho. Njani na? Uyabuza umuntu omkhulu, ngoba ngiye ngizwe ngamaqanda nanani. Yes, ayageza amaqanda enza okuningi, kodwa la sijule ngokugeza imimoya. Uthola amaqanda akho, ngaba ilokhuzana idazini leli i-6, or nelokhuzane nobisi lwakho i-long life okuyi-fresh milk, mhlambe ilitha. Uyakwazi ukuthi uthenge lona noma 2 litha if imali i-enough ukuthi ungathola 2 litha. And uthole imali emhlophe. Le mali emhlophe kungaba kusuka ku-1 rand kuya ku-3 rand noma u-7 rand. Le mali uyisebenzisa kuphi? Emfuleni. Uzokwenze njani na? Uzothatha ibhakede ufake ubisi lakho kuqala. Uqeda ufaka ubisi lakho, uzofaka amaqanda wakho wabulalele phakathi. Then the next thing uzobe sewufaka isinemfu, ugwayi wamakhala. After that uzobe sewufaka le mali yakho amashumi wakho, kungaba 3, kungaba 1, kungaba u-7 rand. Izona mali ongakwazi ukuzisebenzisa, kudiphende ekuthenini wena unemali engakanani ephaketheni kwena. Emva kwalokho uzodinga izibane ezimhlophe. Uma udinga izibane ezimhlophe uzodinga izibane zibe 3 ezimhlophe. Uma zi3 lezi ibane bese ufaka esi-blue, uphinde ufake nesiyellow, uphinde u-ede esinye esi-blue, uphinde u-ede nesinye esi-yellow. Lesi esisodwa esi-blue simele amakhehla abokhakogogo, abokhakomama. Lesi esinye simele amakhehla abokhakobaba. Lesi esi-yellow simele izalukazi zasekhakogogo noma ekhakomama. Lesi esinye simele izalukazi zasekhakobaba. Ngaleyo ndlela uyakwazi ukuthi wahlambulule le mimoya ehamba nawe, ugezele phakathi emfuleni ohambayo. Lento ihambe lamathunzi amnyama kwenkamile, ngoba lento uma uyenza uyaphahla some sort of ukunyakazisa lamanzi akho noma lolu bisi lakho, lentelezi yakho uyokugeza noma lesiwasho sakho sokugeza. Uyayinyakazisa lento uxoxa nayo, uyayitshela ukuthi uzogeza, ucela ukuthi ihlambuluke yonke imimoya ehamba nawe, ube msulwa, ube mhle, izinhlahla yakho ibuye. Ngaleyo ndlela usuke ususizile, uyakwazi ukuthi ugeze first same day, then uqede uhambe uya ekhaya ungabheki emuva, because leyo nto bafowethu, it is very important ukuthi wena awubheki emuva whenever kade ugcina i-ritual yokulahla ama-bad lucks. So uhamba uye ekhaya, then you listen to amaphupho ukuthi what is required from you, noma kukhona yini izinto abakhalaza ngazo for you ukuthi ukwazi ukuphumelela noma impilo ikwazi ukuthi iye phambili. But ngiyathembisa if wenze lokhu ngale ndlela engichaza ngayo, kodwa ubumnyama and you start to see umehluko, izinto eziningi zizozenzakalela. For instance, mawukuthi
uwumuntu mhlambe onesithunywa lento ingakusiza kakhulu for ukuthi ikuvezele indlela yakho noma umhlahlandlela wakho, ngoba ukuthola ukuthi umuntu unaso isiphiwo but ushawa izinto ezincane ukuthi kahlambulukile noma kagezekile, izinto zakhe bese zihamba ziyafiphala. Ngale ndlela uyakhona ukuthi udedise ubomnyama ukwazi ukulalela isithunywa sisondele eduze kwakho ngoba uhlambulukile. Ngicabanga ukuthi olalelile onendlebe uzwile. Thola amaqanda, uthole ubisi, ugeze all the time awuthola ithuba. Please make sure ukuthi uyageza, uyahlamba. Ngizokhipha ezinye induku zokugeza. Make sure ukuthi uyasubscribe and uyalike. Ngiyabonga.